Sanibonani balaleli be-SATV Scoop. Namuhla sibuka iziqephu zakamuva zama-show eniwathandayo. Lapho izimfihlo, uthando nezigameko ezingalindelekile ziyavela. Ngubani ozophumelela? Masibone. Kulangazelela kuka-Jay amandla kuya ngokuya kuba kubi njengoba ecindezela uShashakhila ukuthi adlulisele izakhiwo egameni lakhe. UMarich uqina isibindi sakhe enqaba usizo lwezimali lukaRaya, kanti u-Isha ufaka umuthi ekudleni kuka-Uma. URaya uthatha icala lomlilo esitolo sikaMarach ukuze amvikele, kodwa amacebo amnyama kaJay asenamandla kakhulu. URaya ulwela ukubuyisela isithunzi sikaMarach, kuyilapho ambhekisisa ukuze aveze ububi bakhe obufihlakele. UJay unqoba usizo ngokupheka ukudla kubalandeli bakaValkyrie, okumenza athole inhlonipho engalindelekile kuMarjorie. Kodwa amacebo akhe awapheli, uphoqa umfundisi ukuthi abusise yena noMarjorie njengabashadile. Kamuva, intukuthelo kaRaj yavutha lapho eshaya umuntu owekile kuye, okwenza u-Uma azonde futhi amxoshe ekhaya. URaya uxolisa u-Uma, kodwa izinto ziba zimbi njengoba uShashika ekhuphula irenti kaMarich. U-Anna wanqaba ukubuyisa ubucwebe buka-Uma, kanti uShashikala uqhwebana imali kaMarich ngokufihlekile. Ngasohlangothini, ukuxokozela kukaRaya kumcasula uMarich, kanti u-Uma wenqaba ukukholwa iqiniso ngamacebo amabi kaJay. Amanga nezifiso ezifihlekile sezisongela ukubhidliza wonke ubuhlobo. U-Anna ufuna uMarich abuyise indebe yakhe, kodwa uthukuthelisa uyavuma. Kamuva u-Anna uyamncoma ngokwethembeka kwakhe. UJay umsola uJaraj ngokudlala ngamakhanda abantu, kanti uShashikala uqhubeka ngamacebo akhe amabi. URaja uqamba amanga eqinisekisa ukuthi uMarjorie usayina iphepha elenza yena abe ngumnikazi wesitolo esisha. UMarjorie usala edukile, ecasukile futhi ephukile enhliziyweni, kodwa impi isaqhubeka. UShashakhila ufuna ukuziphindiselela ngokufa kukamfowabo futhi uvalela amanzi endlini kaMarjorie. Inxabano yerenti iyanda, kanti uMarjorie ulwela ukugcina umndeni wakhe ungahlazekile. URaya uphinda angenele ukusiza, elungisa inkinga yamanzi futhi eqamba amanga ngemali ukuze avikele uMarjorie ekubhujisweni kwezezimali. Kodwa amacebo kaJay noShashakhala aya ngokuya abambene, beshiya ikusasa likaMarjorie lingaqondakali. Ungaphuthelwa inhliziyo ayiphakelwa ngo-8:30 kuStarLife, lapho uthando luhlula amandla kodwa inhliziyo ayikaze idede. Ngiyabonga ngokubuka. Ungakhohlwa ukucindezela like, subscribe, comment, bese ujoyina umndeni wethu ukuze uhlale uvuselelwa ngeziqephu zakamuva zama-TV shows owathandayo. Sibone kusasa ngeziqephu ezisha.